Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela yonke indawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bengithi bazalwane, siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelela wonke umuntu wabona le video egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. KuyiSunday emini sesibuyile enkonzweni. Sithembe nabantu abebeyile konje nabanye sebebuyile. Mhlawumbe khona abanye basayongena. Yes. Siyabonga kakhulu. Nathi kunamazwi nje besithanda ukuwashare kanye nani asenhlizweni yethu. Ukuthi empilweni impilo inegaba zayo, inamasizini efanele sikwazi ukuthi noma siphile emhlabeni sazi ukuthi izofika lezo izikhathi ezahlukahlukene. Sibuka nje impilo kaJobe ngendlela kwenzeka ngayo kuJobe ukuthi waqala kukahle yonke impilo erich nayo yonke into, naku sesithola esenamathumbu esenayo yonke into, esebenzeka yonke into nezingane zakhe sedlula ingane emhlabeni, nonkosikazi sethithuka noNkulunkulu udlule emhlabeni. But kunalento ukuthi empilweni sifanele sifunde ukwamukela isimo ngaleso sikhathi ngabe khona la sisadlula khona kwi-channel yempilo lahlula khona. Ingakho obhalayo uthi noma ngihamba esigodini sethusi lokufa angikwesaba, akugona ngoba isithunzi sokufa ukufa ngempela isithunzi kuyadlulwa khona, kuphunyelwa ngalo. Ingakho ngelinye ilanga uJesu uthi let us cross over noma kwaba khona ama-storms besahamba, kodwa uthi let us cross over. Sibuka impilo ukuthi singabantu ungathi singakujwayela lokho ukuthi uma namhlanje ubuphezulu namhlanje usuphansi, akusho kuphela kwempilo yakho. Usazophinda uvuke uqhubekele phambili, i-restoration isazokwenzeka. And ngibuka lento ukuthi uma ade usebenza kahle ngonyaka odlule, namhlanje ususebenza umsebenzi ongekho kahle njengalo kade uholela ngonyaka odlule, akusho kuphela kwempilo. Usazobuyela emsebenzini ocishe ufaneke nalo ade ukuyona, uphinde uhola imali ezokwanelisa kwizidingo zakho. Abanye besikhuluma iqiniso, abanye bathathelwe imoto, ade beneyimoto sekubiza ukuthi manje babuyele kuma-public transport. Impilo khona into ebafundisa yona, kodwa kusazobuya kube right. Omunye ade nomuzi wadlula umuzi usebuyela emqashweni, akusho kuphela kwempilo, kodwa impilo isazoba right. Kuzona zonke izimo esidlula kuzona singabantu kufanele sifunde ukubekezela. Ngesinye isikhathi siyavuma ukuthi ngesinye isikhathi izinto ezenzakala empilweni zethu kuba ukuthi amaphutha ethu esiwenzile. Sifune sikwazi no-admit ukuthi umshado wami uze wonakala, noma impilo yami noma ingane zami namhlanje asangihloniphi kungenxa yami ezumzali, ukuthi mhlawumbe ngibe nobudedengu kwezinye izinto. And enye into ubona kwenzeka izinto kanti ngesinye isikhathi kusuke kuyi-test webhayi uNkulunkulu efuna ukukhombisa ngenye indlela impilo. Yingakho-ke uma nje sesivala ukuthi uma ubheka umshumayeli, uthi umshumayeli konke kunesikhathi sako. Khona isikhathi sokuhleka, khona sokukhala, khona sokuvuka, khona sokulala, uthi khona sokutshala, khona esokwenza nesokuvuna. Zikhona zonke ley'khathi. Yilokho nje okusenhlizweni yethu namhlanje ukuthi sikudlulise nje ukuthi singathi nanoma yiphi into eyenzakalayo empilweni zethu sazi ukuthi sisazophumela ngale, kusazoba right konke empilweni. Usazophinde konke lokade unako, uphinde uNkulunkulu akurestore, uqhubekele phambili ngempilo. Ngizakudlulisela kwisithandwa sami kuyimamazi, likhulume imamazi ukuthi khona okusenhlizweni a-ede nje la nami la esengidlule khona ngubaba. Sekukhuluma kwesifazane-ke manje ubaba usehlela ngezansi, ngoba kuthiwa ladies first noma kuthiwa men's first. Ladies first. Ngo-ladies first wayiqale mina phela kuthiwa thana ukuthi usukhuluma uthe ukhuluma okusenhlizweni zethu, usukushilo senhlizweni zethu.